sengithatha ke lapha na umfowethu uthando lwethu lemzimkhulu. Mfowethu asikubingelele namhlanje Mamelodi Sundowns iqanda iGolden Arrows abafana besithende bashaya igoli labo bawina umdlalo. Mfowethu bingelela abantu mfowethu ukuphola kwakho kule game namhlanje. Ngibingelele mfowethu, ngibingelele nawo wonke umuntu okhona la ke-channel njengamanje. Futhi mina ngijabulanga and angazi kube ngathi moya yethu sithi sikhuluma sibe sesikhulumile kanti cha ngempela kukho kuhle lokho sikubonayo la ku-Sundowns ngoba njengisho ukuthi i-standard se-PSL asikho sihle uma ngabe i-Sundowns ingadlali kahle and kuyabonisa ukuthi kusho ukuthi like siya drop. Angijabuli i-Sundowns mayingadlali kahle because phela iyona team vele isilindele njengokusho ukuthi ngo-75 point ngosathola ka 75 point uma beqhubeka bedlala kanje but ke kuse-early mhlawumbe khona bangakwenza okungcono. Mfowethu kunjalo mfowethu ukungabe bikho kuhle kwe-Sundowns kuyokwenza ukuthi njengoba sibonile nje nala season if umdlalo ufana noLeon wayiqale isizini isaqala ngabe uDion lo wawina ilokhunja iGolden Boot bengeka ayiwine ngoba ubonile ukuthi umdlalo ufana noLeon ubawakora kanjani amagoli ngesikhathi esincane lesasitholile. Yilokho ke sikufuna ebholeni laseNingizimu Afrika uthi noma uyiwina ileague uyiwine nawe ubone ukuthi like how you guys won ilokhunja i-league last season. It was tough, it was competitive, so angeke mfowethu sikujabulela ukufa kwe-Sundowns kanjena kodwa ke mhlawumbe ke all is not lost. Ake sithi baku-transition noma bazalwa kabusha kule simo esenzekalayo ngoba ngicabanga ukuthi nomfowethu ophumayo la u-03 uyakubalula ukuthi abanye abadlali be-Sundowns buya ngathi babengekho i-Sundowns futhi angeke idlale enhloko. Kuthini ukuphola kwakho mhlawumbe ngalabadlali singathi basuke behlala ebhentshini kuMamelodi Sundowns? Ngabe labadlali laba ukhona okungcono abangakwenza noma mhlawumbe nabo bayithela ngabandawo lesimo i-Sundowns ebhekene naso njengamanje? Bhuti wami, kuneqiniso esike size silifihle ngempela ukungabikho kaMgwena kuyayibulala i-Sundowns kodwa ngiyacabanga ukuthi ngeke sikhale ngalokho phela umphelo. Mina even ngawu-coach ngibona ngathi confused, ngibona ngathi nje udidekile, angisaboni ukuthi uzama ukwenzani kahle kahle because uyabona la movement abazama ukwenza ukuthi at the end of the day akasebenzi kuzoba even nala Siswini man alende angisamboni ukuthi wenzani, I think ba confused nje bonke kube ile combination le lapha emuva u4 no5 wabo lapha yana uJohannes nobani ayimina ngiyibona isebenza la combination. Ngiyibona isebenza la combination mina. I think samele nje bazame kabusha. Umdlalo wabo mfowethu olandelayo bazodlala neqembu lamaZulu. Uma kusaqhubeka kanjena before ngekulo mdlalo mfowethu ngiyabona ukuthi ikhona ingcindezi maqondana no coach. Kunenkinga ke khona mfowethu engifisa ukuthi abalandeli babone ukuthi ukukhale kwakho kanti kwamakhelwane kukhalwa ngenye inkinga. Nina ngapha kuLorlando Pirates nikhale ngokuthi ucoach sticks to uMbuthuma akamshintshi. And uma uthi uyabheka lapha emuva ku-Sundowns kushintshwa njalo. Angazi noma leyo nto uyayibuka nokuthi kwesinye isikhathi nokuyifuna into usho ukuthi awuyitholi kwamakhelwane bayidinga but ayenzeki. Angazi ukuthi mhlawumbe ucoach Kadoso uyambona yini kule season eyibuyisela Mamelodi Sundowns noma vele kugcina ufika khona ekuthenini tactical agcine ngempela bembamba amanye ama-team egcine ngempela efinisha noma ku-top 3 kule season. Thina ukuphola kwakho ngocoach Kadoso, do you believe ukuthi he can bring back i-Betway Premiership Mamelodi Sundowns? Njengisho bhuti wami lana ukuthi ushintsha njalo, vele ushintsha njalo because confused, udidekile lwamuntu laphayana, udidekile. Uyabona ukuthi abadlali bayabanda futhi iyabalulaza le nto yokungena ngoba sekunyanzelekile ukuthi bangene. Yilwami udidekile kodwa ke hayi cha bhuti mina ngi-confused nge-Sundowns kodwa ke hayi let's hope ke isizini isaqala basabantu abadlali mhlawumbe when time goes on they will come back to the party but nje for now hayi sasabanzima kakhulu. Mfowethu sengudedela mfowethu ezakho ibone kanjani izolo? Are you happy? Siyezwa kuthiwa no Tito ungathi angahlahambe. Kuthini ukuphola kwakho lapho? Ave kunzima lapha kodwa kwayibona kwayona Orlando Pirates abekho bahle bhuti, abekho bahle kodwa ke asithembe ukuthi khona okungcono okuseza but nje bakahlangana kabi iPirates esiyifunayo. Abadlali abaningi abadlali kahle, apolisi imoya iphansi, uyabona nje ukuthi hayi didike uphelile and kunzima kakhulu for yena because ngiyacabanga ukuthi mhlambe ukuhamba kaMfukengi ukuhamba naku manje sekuzohamba uMasanganyi nje I feel like uzibone yedwa angazi but ke naye leso kusala dlala kahle makuhamba isikhathi.
ngibongele bafowethu, hey sinensimbi laphayana abantu bami, sinensimbi, kunensimbi laphana ulebona usiyema bafowethu, hey muhle lwamuntu, hey muhle lwamfana. Awusuka. Awu Hayi mfowethu kuyothiwa sibhayazi ngoba namhlanje besifuna ukukhuluma ngamamelodi Sundowns edliwe i-Golden Arrows. Asethembe mfowethu ukuthi sizolithola ithuba esixoxe ngOrlando Pirates ngoba njengoba usho mfowethu nayo ayimnandi kahle kusazanywa kodwa-ke ama-team amakhulu noma ama-team asuke ama-champions sibone ngakho ukuthi noma ingadlali kahle iwini imidlalo ngaleyo ndledlana kodwa-ke kube kuhle ukuthi njengabantu asebekade benesikhathi ebholeni uyibone i-team yakho uma ingadlali kahle ungaboni ngoba isidliwe ukuthi hayi khona kade kuvuza somewhere. Mfowethu asibonge mfowethu emzimkhulu niphile mfowethu, siyabonga kakhulu. ngiyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu, bhuti, ngiyabonga kakhulu.